Kubalulekile ukuthi uma kunenkinga sibhekana ngqo. Ithala Bank njengamanje njengoba likhombisa ukuthi liney'nkinga, kubalulekile sazi ukuthi kwenzakaleni kahle kahle. Siyafuna Ithala Bank libuyiswe lisebenze, kodwa asikwazi ukubheka eceleni sibona ukuthi engazi ukuthi khona osopolitiki akade behlomula eThala Bank ney'hlobo zabo. Kunabantu abaningi KwaZulu-Natal abafuna ukuqala amabhizinisi, Ithala Bank beliba-reject ngabanikezi ama-loan amabhizinisi. Manje mase kuvele ukuthi kunosopolitiki omkhulu la KwaZulu-Natal okuvele ukuthi unkosikazi wakhe wahlomula ngo-11.8 million ukufanda ibhizinisi lakhe. Lo sopolitiki wayekade ephethe umnyango wezomnotho, manje bese kuthuleka njalo kungakhulunywa ukuthi imali eningi sengathi ibicebulwa yibo sopolitiki. Yingakho-ke sengithe mina angikwazi ukuthula, sengibhalele ungqongqoshe wezomnyango wezomnotho KwaZulu-Natal kanye no-Group CEO weThala Bank ukuthi awusinikeze usomqulu noma umqulu ovezayo ukuthi obani osopolitiki abanikezwe imali Ithala Bank kanye nemindeni yabo, ukuthi imindeni yabantu abahlomulile abakwipolitiki obani futhi malini esebenziswe Ithala Bank ukusaphotha osopolitiki kanye nabantu abasondelene nosopolitiki. Ngoba kubalulekile ukuthi le information ibe kwi-public domain khona Ithala Bank liyikline ekuthenini ngampela limali yaseThala ibinganikwa osopolitiki, ngoba siyazi baningi abantu KwaZulu-Natal abahlwempu kunamhlanje okumele bamashe bemashela iThala ukuthi livulwe, kodwa bona babhenefithi ngeThala, kubhenefithi osopolitiki. Ile nto esiyishoyo ukuthi asikwazi ukuyivuma, abasinike information ibe kwi-public ukuthi obani osopolitiki ney'hlobo zabo abafandiwe in their businesses, ngoba siyazi baningi abantu KwaZulu-Natal who were asking for imali ebhenki iThala bengayitholi, kodwa kuthiwa imali mhlawumbe ayikho noma be-reject-we ama-product abo. Namhlanje sifuna iqiniso-ke, yingakho ngibhalele u-MEC okhona namhlanje ukuthi asinike information kanye ne-Group CEO siyayidinga information yokuthi imali eThala ibisebenza kanjani, obani osopolitiki abaxebulile kwimali yaseThala through ama-loans.